Hello. Hi. Yeah, ni warning TikTok. Okay. Rolling Friday, I see you. Okay. Hayibo sisi ihlazo for more than how many hours? Ama-diamonds awafiki ngisho ku-500. Hi, boss. Ngicheckanga. Hayibo wena. How many hours? Kanti uvule nini? Avula u-10. Ngivulile phela, ngivule ngo-10 ngaphinde ngavala. Ngithi ngiya-restart. Buka manje 31 minutes, 116 diamonds. Sakhalela u-10 is still early. Hayibo. Ngeke Uzofaka ba? angazi ngisacina. Nami ngizodlala till 1 bese ngizovula ngo-2 futhi. Future fighters, afana ngi-future fighters. Lezi nganeni abantu abawu-11 for now. Please welcome. Please double tap. Ayifuni ukungena. Ngisafuna ufake green screen mina. Okufuna abantu la. Ngiyacinga nje. Mhlawumbe ngifaka le. Guys, please double tap. Double tap. Chinese abathandi ukuthi ukudlala namanye enye ikhala isikhathi esiningi angazini bayacwasa kakhulu. Ubona nje ngiyakutshela umChinese. Hayi abathandi shini. Mina ngibona even one muntu online manje. Bayadlala abanye amaphaneli. Hayi abafuni. Whitey, how are you? Sazana ngifaka King Kushuran. Abana jere yakho offline manje. Khathele yo. Manje labade ngidlala nabo manje naba ngiyababona bawu2 inkinga nabo abana-smoke bayifanela nami ngibafake. Oba. Abade ngidlala nabo. Bona bodwa engibabonayo. Bafake nje wena nathi asina smoke nje. Bathanda ukukhuluma laba baseJamaica. Ayi. Abasafuni. Manje lona u-good hair ngiyambona inkinga yakhe une-restriction ngimfake. Une-restriction anifake sibo. Ufake post amaningi. Mina ngiyasola abantu bakhosta nabo bangifollow abantu. Okay, uva manje ne-restriction yamanje. Yeah, over 18. Uyeza Yamazi. Ngiyamazi. Ngifaka uNdo.
Uzoyala green screen. Into. Uvuka manje. Mm. No, congratulations for the universe. Ndo ama-university. Singadlali nondo. Ethala ba? Angazi, ngibone postile ku-story. Awuma ngicheck kwigallery yakhe. Hayibo, uthola nini nto? It's a lizard. Oh, nayi ikhona ngempela. Hayibo. Thatha ndo. Ubani yena clickback. Lapho ngizoyi-check-ela ukuthi ngikuphi nje Nkosi yami. Wena. Thank you. Nje. Yeah, I want to see the person. Ngisho that ngifrequente Ye wena umuntu oyedwa bukani guys i-universe interstellar ukufakela izolo zonke lezi zinto. Ubudlala nobani silwa nje? Bengidlala no Ali, and Ali benesmoke. Smoke ali. Yo, I'm telling you, bedrop amalona ekhanda lami. Namanga. Ubani ade msnaphela. Unique. Some guy called Unique. Oh, Unique yayivulela induku guys. Yo! Unique ngibone silele uDominic ngathi yalo mfana ngiyamvuma. Angimazi lo unique guys. Ade sniper Dominic. Besniper uMakampumi kodwa uMakampumi udlala noDominic. Oh, against. Lapho ngidinga ama-cookies outbreak. Guys, thank you so much for the tab. Thank you. Kofi, thank you for the heart me. Amanye amagalari abantwana ayakhanya nje Hey, abukeka kahle. Endalatha nanezinto ezinkulu. Wena neyakho nganawe unebhubesi hayibo wosiya. Hayibo sibhubesi. Mina nje into enkulu guys i-flying jet. Ngikunzima ngisholo Leon guys, Leon. And today's day. Lapho ngosama uvala umuntu wami kuma-Interstellar udrop ethu yena. Ubani TikToking. Sinomngene eNigeria ba TikTok. Ungihlekisile TikToking izolo. I mean ekuseni around 1. Uyangifonela uthi I saw your name popping on my screen. Ubani ukudropela universe. Who was that guy? And I'm like, hey, I'm in a shower. I'll talk to you after my bath. Mase ngibuye ngithi mina ungenaphi. And sengiyamtshela ukuthi I'm definitely sure you got distracted while you were cutting. Nah, and they were like, madam popping, and like, hey, stuff. Ngithi all that kuthi his account and stuff. Anako nando wena umvusaphi ngempela kuthi TikTok wamthola kanjani? We were co-hosting like this. It wasn't the invite. Wow. And then like jokingly. Yeah, but it doesn't go hard. Like, Sleepback is a ghost. Sleepback. Ngingatholi Interstellar nje. Cabanga angatholi nama-files nama-world diving. Mina this was the worst week for my. Guys. Mina ngifuna Leon guys. Gray, can you please give me a Leon there? This was the worst week ever. Ntubane, sulevel 21. I need a Leon Gray. Ntubane, ngicela ngipha ama-cookies. How are you? How are you, Surat? Yes, I Kaba. need 3 things. I mean, like 1 thing, which is times 3. I'm a cookie, Nkosam. Thank you so much for your donuts. Thank you. Nkosam, I need cookies. Yeah, I'm a cook, I'm a galaxy, but for now I need cookies. Thank you with the rose. Thank you. No, from my fireworks out 3 rounds. I think we're just singing number 1 so far. Number banjana, it is after 12. Manje number 99. Kapi? Ku A3. Who number 99 with A3? Ay man, number 78. Come on. Oh, after 12. I'm thinking of that. Ngifuna iLeon bakithi Nkosi yami. Hayi cha. After 12. Mangizongicela ama-fireworks out 3.
3 fireworks, Mangus. Ngifuna iLeon. Guys, I'm getting Paramakoga with 3 Ngosiam. 3 corgis. Zonira, Mangus. I just need 3 fireworks, Mangus. No problem. Just saying. Just 3 fireworks. Ini di gangga. Tubalisha! Thank you so much right there, Mantuban. Thank you, WMVP. Thank you. Guys, I've been online for 2 hours, but it said 99. Mangus, don't you? Number 1 window 280. I need to do something. Kusana ngicela ama-corgis awu-3. Ngabe ngiyokukhumbula nje sisikodwa namhlanje ngifuna uvela ukhemera so ngizobuya lethu ebabo 2 ngoba ngizovala ngo-1 manje. Let's take out the screen. Thank you, MK. Don't ngiyabuya ni live. Late. I'm playing a best of 10 with Ompile vs. Ngidlala no-Omphile nenisele MVP. Ngidlala njani no-Omphile nenisele MVP. Anginaking MVP yethu nje. So ifuna score. Athi ngiyivela kwazi ukudisa nonke. Ukuze akusupport you have to play umuntu angamsupport. Uzodlala ngala, dlale ngala. Kuzoba kenza udlala kanjani? Sidlala nabo untando no Ushaka. Okay. Guys, ngicela ama-corgis awu-3 people right outside of like TikTok. FYP right there. FYP right there, guys. Can I have corgis, guys, please? I just need 3. Ngifuna ama-fireworks. Ayaluma-ke la malicious manje and ngizowakhipha. Sizokhupha. Yazi ngizowakhumula. Ngicela ngifane i-rose. Yazini. Kodwa mafika ghost uzofika nini kwami live bakithi. Yey, nami shem ngicela ngirokethe. Angigifta ngama-accounts akhe u-2. Ubani uMafia Ghost, Juicy Mafia Juicy. Awu-3 I mean. Avela ngene kuwo wonke nje. Yazini. Lapho ngathi bedlala abo wabona ukuthi the other girl MVP yakhe bekuyena uMafia. Really? Oh yeah. Oh Isabel. Oh Isabel, what? That's not Thomas. Tete, Mafia sefikile South Africa. Hi bro. Sifikile shem. What if we end up with Malay TikTok, guys? Because TikTok is from China. What if we end up with Malay TikTok? Thank you so much for helping me. 50%. Wait, akunginiki iLeon. Uthi uzokhala ethanga namakhona. Ngicela ungisendele iLeon, please. Ndolele phuphile nje sinebona uvuka manje. Ngilale ngo-4. Ngicela ungiphi iLeon. Ngilale ngo-4. iLeon D. But I wasn't playing. I was in a long call. Akazi onganginiki iLeon ngempela angazi ngizomenzani. Sithi ngizoguqa phansi ngikabulile. Timin, how are you? Guys, Timin, can I have 3 fireworks? some 3 corgis. Sakura my fireworks and main lap. Timin, can you please give me 3 fireworks? Timin, only 3 Why would fireworks. you voice? Yeah? Why would you voice? Oh yes. No, khulumela good. Ngisho i-voice yashintsha mase ucela ama-fireworks ngathi uyingane encane. Yeah, ngingane Timin. Timin, 3 fireworks.
Ooh, guys. Yeah, so it's Yes, when Dad. Mama Leshis, yes, one. Yes, Dad. Sinan 3 5 sinakalo. Yeah. You see, nakazanile Leon. How are you doing? Hi, Rishabile. Hi, Rishabile. I can't live one, Chem. guys, I'm gonna find my corgis. But ngakalo zubo. She asked me around my cookies. Sitting with my corgis, guys. Why? Corgis. Oh, mad. How many times for corgis? It's not enough cards. How much are they? 200. Rishabile, hi. Guys, my name was the 200 time fire. I'm a code because what the hell is that? Hey, cool, Mama. Lapho kuzo times 3 ngizowenza times 3 ngismokeless nje. Oh, just a couple so 3 Oh my gosh. Sabona moyo ngcwele. Ha! Yo. What happened? Ubani losifundisa ngabantu? Kodwa thuba yini ngempela? Hey, thuba shem. this man. Sawubona moya ongcwele. Asiculeni maka TikTok. Sawubona moya ongcwele. Hawu yini esenze kabi kanje? Moya ongcwele. Moya ongcwele. Yebo. Scream igama lakho bakithi bo. Sawubona moya ongcwele. Sawubona moya ongcwele. Level 12 in the house. Thank you so much. Wananda ngabe su level 51. Ngabe Amen. Guys, can you unlock the speed, please? Thank you so much for the heart meeting. Can we unlock the speed, guys? Yeah? Yani? Guys, the speed! Rosa! Ngicela ngithaphelani okungcono. Ngcono wena Unlock nogayi. the speed. Ngikaze ngifuna ukusibulala. Ngcono nogayi thina sinawogayi. 18K wonke emakhanda ezigqumo. Ingakho nje ngiyicelela ama-Galaxy awu-3 noma ama-corgis actually. Corgis. Dahil after hapo maka TikTok. Ha? Thank you so much, Junior. Uzoshintsha isithombe umuntu akhona. Guys, go on nagaham. Ayana ngisuso lo ngaphezulu ucelile. What? You were asking for, what is this called? You were asking for fireworks. You actually got more what you actually asked for.
Sidlulile ngithi mina ngimazi nokuthi yephi. Sawubona moyo ngcwele. Yo, guys. Uyacula undoba kithi. Bangixoshe we-worship team pumpkin bathi ngesidawu. Ngifike esontweni ngidakiwe. Hayibo. Mntwana wangayicula udakiwe nto yadelela nawe. Ayi. Bayangifukela. Kwenza once ukuthi ngifike nginukela utshwala. Bangikhipha. Level 3 in the house. Manje esontweni. Ngiyayibo. And bawathi angibuyele recently ngathi nje no breathe. Angibuyeli. Nasengifela lesi bawe wisho ukuthi kumele ufike early esontweni. Mina ngifikela ngasikhathi sami. But ngifika ngingakanikelwa lingakafundi verse. Mangingekho right ngifika early because ngifuna le part leyo ku-worship and stuff. Rather than that nje. Ngiyabonga bhuti. Bangixoshe i-worship team bathi nje yini sidakwa ngathi asikwazi nokulala. Thank you so much guys. Thank you. Thank you, Tuman. Mayaya. Thank you. Guys ayikho nje nofuna ungipha ama-corgis. Yazi nginga-right njani? Undo uya ku-A2. Yeah, kusho fragment eyi-1. Hi Didi. How are you my baby? Didi angisnayphela ngama-coins okustriwa lapha ama-coin awu-3. Thank you, Tuba. Unani shoda ngani? How? Didi, you on 3? Serious? Were you not streaming? D. Mani ngani ngifundisa ngiyakustop ukuscreama bakithi. Mina ngiyascreama ngize ngisukume ubonile nje nawe. Mina ngiyascreama sisi. Hey, bathi uzocika ngavevitheni. I'm sorry about that. I'm sorry, babe. Bathi ucike ngavevitheni. Okay, next time I understand. Excuse. I'm sure we're flu because every day. Flawless, ngicela ungisnayphela ama-corgi please, sawona. Nodolo wakho mama. Just to put your sexy name on my gallery for corgis then I'm closing at 12. I wanted to check something. Nodolo. Awungiphile yona phela baby girl. Awungiphile yona Nodolo. Ukuthi umuntu nomuntu ufuna into yakho. Awungiphile yona phela egallery yami ngifunile yona Nodolo awungifakeni. Awungizami. Awungisurprise nje ngifuna ukuquleka. Awungiphile Nodolo. Awungizame ngoliyo uhlekani. Thank you, Mayaya. Tap. Awungizame nje Nodolo. Udlando. A rice and chicken from Nando's. Ngicela ngizame ngeliyo Nodolo please. I went off. Manje TikTok I went offline. ngizokubona. Ithi yabuya nini TikTok? Phela yona bese ungisendela lona noma next week kodwa nje namhlanje ngiyona. I went offline flawless. Uyazi Nodolo. Bese uthi next week bese ungisendela lion but today ngicela Leon. I know, right? I squeeze.
Yeah. Yebo. Ngingumthethisa but ibhedi. Yebo, next week i-Lion. But for now, ngicela u-Leon. Wey, hayi. Umoya Akazi ngeke kube u-2 weeks wonke ngingayitholi i-Leon. Last week angitholanga, this week angithola, ayikho fele. Ayikho fake guys. uLeon Dikithini. Yeah. Na last week angitholanga. Na this week ishuthi angitholanga. Na, come on. Nami ngithola. Ngitholile mos last week. Mina abangangike i-flying jet Leon road diving nama-fireworks. Igalari yami yabe isi-15 yabe seng-right. I-interstellar sobona. Eish, maybe nje. But universe. Le mfana ngathi it's this week universe, next week Lion. Mina ngathi kuzokuba ngithi universe next week. Siyaleza lapha Khwede. Ngiyasufa. Like I'm talking at one. What in the Gila girl? Thank you so much for Ngiyasufa. Yeah. Okunodwa ngicele i-Leon kwavele kwabaleka nkosami. guys, ngicela ama-call awu-3. Ubona ufake glove manje? Osiyami. Yo. Angikuthembi nayo iglove kanje. Ah. Hayi shem. Kodwa uzoleve lapha yini? Ngiyabonga. Uyaleve lapha yini namhlanje? Ngirekhod. Kuba ndiyakhufuna kakhona. Hayibo. Uba. And unginike i-Leon yona le engiyifunayo. Kakhahle uxhaphaza ma-TikTok. Wethuba wena ngafuna i-Leon wafaka yona uyazi ukuthi uyangisukela serious uxhaphaza mina. Futhi ngilalele ukuthi nakho ufuna i-Leon wathi ngigcwalisele. Hey, Obi. Flawless, open your bed and give me corgis, please. Corgis. Oh, you're going to it. Alright, baby. Work well. Thank you so much. Yabong. Yabong, I swear! Tara kasi nung-screen igama lakho. Guys, kukupa one roast. Nanginaye-ke nongicela i-rose. Bye. Thank you so much. You are Suzil. You saved the day. Wendo ngiyastruglisha ngu-A2 ne-segment eli-1 la. Ngu-A2 ne-segment eli-1. Uku-A2. Yes, sicabanga ngu-A2. Sengina-11K diamonds but I'm top 98. Dola yami.
Ngiyabuyela kubhini. Thank you for the tip. Ubhini ngoLevin K yathola i-fragment. Yeah, thank you so much. Ufuna ukubuyela kubhiki? Hayi ngiyabuyela. Awu. Kuyafanele uzophusheka futhi ngisho angithi wakhumbula kimi bengifike ngithi ngifuna ukubuyela kubhiki host nge-weekend. Nge-Monday ngiphindela ku-8. Nami. Ngifike ngahost wena nge-weekend kodwa Monday yimi lo yakho. Hey! MK, thank you so much. Oh, but it's my MK. MK uzoqedela nje uyasibona siyashawa uzoqedela. Hayi. My MK! MK, thank you so much. MK, can you please give me fireworks if you can? I just need 3 fireworks, Papa. 3 each. Ngikuphelele bese ku-live goal yami. I-live goal yami sengifuna ukufaka ama-rose. Ama-rose. Awona uyonwena. Ngoba ngaze ngifake izinto ey'nkulu abashaya i-live goal yami. Ngangifake i-dragon flame-ke. Angaze ngiyithole la gift. Ini? I-dragon flame. Inhle phela i-dragon flame. Oh my god. Itholwe nguNdoyizolo ngizoye scream ethi i-vote. I-dragon flame. Adethi vote. Ngizwile ku-video lapha noma bamnikeze i-vote angimazi phela ubegisa ubaba. $2.69. Lo bengiluzile nje guys, ama-cookies angiwatholi. Thank you so much, guys. It's too bad for me. One bafaka ikhaya. Ngifakela amatema amanjani? Hawa. Ebathi amatema Ubani manje lo time? amatema amnandi ndo nge-official match. Wayenze bewu-10 ayiqala igame bavele ba-extend the time. Kuze nigidi. Hayi kancane. Thank you guys for the time. Thank you so much. Ndo ushere uMafia King noma ungamfollow. Angakufollow, hamba umfollow ushare live. Share noma bebe u-50 uzofika. Abantu nama-games amangaki lo Mafia Ghost. Hey. Yo. Abashayeli baka-TikTok. Not yet. TikTok is bleeding nje. Pumpkin ngazongidelela mina. Thank you for the rose. Thank you for the tap. No, TikTok is bleeding nje. Ngiyalida nje TikTok. Hayi luma ama-lashes nami yangiluma nade ezinangiwafaka. Yo, I think mina it's because ngihlamba ubuso. Yo, I'm telling you. Ngithole fan, kumele ngithole ifan cause left. Nganginabanga ngithathele yona. Okay. Ngiyayidinga ifan. Thank you, Dawn. Dawn, ngicela u-recharge phela ngipha ama-cookies awu-3 bakisi.
udla kanjani kwalo? Hamba. Kudla kahle nje. Sengenzeni. Thank you, Zam. Yeah, sabi. Hayi ngiyazibulungisa. Udona repost live yami qede wahamba. Wangangifakela ngisho amakhoki. Kuningiculucela kodwa lama-corgis. Hayi. Yeah, sabi lang. Hayi abodontshe. Hi, Prince. Ano yan, sabi ko naman, eh. Ay, hawak. Sabi rin sumagod. No, le ama-corgis awusilera guys. So, snipe ko ba tigahat? Gabogan tuba. Gabog. Gabogan dumali. Gabog nga pizza. Thank you, Kwalo thank you. ngiyahamba mina. Ay, bo. Uyiwaphi? Yokugcina le ngiyahamba futhi ngoba. Simeni Nkosi yami ngicela ungifakela The Kitten kuma ka-TikTok. Ngiyamcelela Nkosi yami udade. Mina, usibe ko na. Nasabi maka-TikTok na ngizofaka enye Akekho. I think ulele manje. I think it's ebusuku on their side. On his side. Manje ngicelela kubantu weLeonon. Hayi bo, ngikucelela kuthuba vele uzodrop i-flying just. Ngikuzamela kuthuba nje. Sobrang ngisafuna uku-scream-a. Uthi uyamsebenzini nje. Hawu ngiyabonga. Hihi. Sengaba yinkodo phandle lwakho. Idala ngishaye undomo. Ufuseke. Don't mistake kando yun gawin. Ufuseke. Singiyabonga Yesu. Kudala ngivuthuza ungongeni ngazi ukuthi ngimenzele. Yo, ma-TikTok. Angitshela ukuthi bezongifakela uLeon lapha. Thuba. Ungakanti ngizomfakela i-rose. Hawu. I-Rose Leon, hayibo Pumpkin. Hayibo.
ubiza usisi wakho. Ufake ngiyoni. Mina ngiyahamba gogo. Do I want to go offline? Mawuzobuya ungiphathele i-interstellar noma ama-world diving noma ama-fireworks. Ufake phezu kwekhanda lando universe. Yes. Mina i-universe awayifaka ekhanda lakho ngicela uthule tu. Othuba uzonginika irose ngempela ngoba mina ngifuna uLeon. Aha, Thuba. Nto yabona kodwa igalari yami yeza nto. Yeah, well. Wabongihleka nje Thuba uyithembisa. Sesiyalingana. I want to push today to get ama-fireworks nalezi ne-world diving. Yabe sengiright. Mina ngiLeon guys ngifuna nje Leon angifuni into eningi. Last week MVP yami encane ayikwazi uku-recharge usaluthe. I saw i-feature Jane, it was the thingy, what is this called for my gallery? 15k coins as well. Put it on and on. Ukudlala amagame lana ashisa akwazi ukubiza ama-gifts awafunayo. Yeah. Uma ama-gifts azacike ungabulokhu ubiza ama-gifts uthi ufunani. Mina ngibiza ke ngiwajwayele. Guys, 3 corgis for Sam, please. La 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 la. Kodwa Thuba yini? Mina ngathi ngiyabala ama-corgis angiwatholi. Ingane pumpkin ngoba kusukela noma asesosiza lukazi. Ubalothi ngingane guys. Uthuba. Yeah, Thuba ngingane ngibatshele. It's fine to Finally. Yes. Ukulungisa lapho ngibuye ngisenekhanda. ngimncane kabi mina ngino-pumpkin. I need to push today ngawele ku-A. At least ngasave i-fragment today. Tomorrow. Uya ku-A2. Ngayi ku-A3. Khathi-ke phela. Ku-A2. Ne-fragment A1 ngayiluza today ngiyabuyela ku-A3. So I need to push. Guys, mina I don't want to go to A2. But I saw you're going, mama. Guys, ngicela ama-corgis awu-3 nkosi yami. I'm sitting on 0. The reason why ngafuni ukuya ku-A3 ingoba ngiyazi ukuthi ngizobuya sengu-A3 ngoba weekends I don't host. So I need to cover for that space. Thank you, Chomi, for the tap. Chomi, angibula ama-corgis awu-3 ngizowakhokha. Just 3 corgis. Yo, sanengathi ungubane. How ma? Khona isithandwa sakho engisithanda sangubane somahashi. Mbomvu. Nyona senda silo sayo. Tony, nyona senda silo sayo, right? It's okay, Chomi.
It's alright. It's alright. Junior, thank you. Thank you, Bob. Junior, there's a new universe now. Sorry. Never know more. That way, I'm going to ice cream, guys, every day. And in Gabon, it's going to be very full. Ukuwa anakho speed bede wahamba. Bunny, Ukubiji. go. Awambogeza. Ubuye kulive. Push. Ngigeze ngofuna ntombazana. Okay, yamushintsha ugqoke kahle ubuye ungekho green skin. Ube stress. Wena bebe give to green screen. Ungazongibhedela wena. Nonsense. Uthi ngilale. Ama-gifts azafana. Guys, this is me. Ngifuna ngifakeni. Akuthi iduku laseDubai. Bavele bethi ngumfazi womuntu ke lapho. Ngicela ukuthi ngibe ibhedi. Inkinga mangaphosta la ngifake khona bikini. Bazongilahla. Not as per se bikini, i-top, then bese kuba isiketi eside. Awake ngiveze izinqamapuna lana. No. Hayi angikuthembi wena onakho awugcoba Ngaba kula. ngikuthembi. Hayi angikuthembi ke lona. Khohlwa. Wayegcoba amathanga enyuse ntombi ithanga kucishe kuvele la kuyikini. Hey, wayangithekela ku-live edunisile ijisting ngibonakala ukuthi ihambaphi into. Into akaphilanga ngempela nithi ngasho. Wasilanga into. Kodwa yini isicefe? Yazi nesicefe kanjani? Phela siyakutshela nje na. I know how. I know ukuthi I'm not even taking it like personal. Pumpkin yangazi. Futhi mathi talk na siyangazi dala ngidlala nawe yangazi uSikosi yami mina. Ngiyakwazi shini. Uyazidunisela bakithi ngiyalanda. Akadlali njani. Ngisazoyihlaza indaba ye-universe ukuthi I just saw your name on my screen. Indawo kumele udlale nayo unestress. Phinde ustress futhi. Manje uvele wakufonela semthamdo. Usho usibonile ukuthi cause ukungenele kwi-live yami waphinde waphuma. Kade ngidlala wangisnayphela shining air balloons awu-5. Ngase ngiyawina waphuma wabona ukuthi ngi-live. Wabhala imessage WhatsApp asengimtshele mase ngivale live. Hayi sengiyambhala ethi I'm done my life. Afford. Wangafunda sometime ngimbhalele sengiseshaweni. Ngakho ngisageza. Hayi mase sikhuluma ubungahleka yena. Sengiyamtshela ukuthi definitely sure you got distracted while you were doing countdown. Awangaya ngebackup angafiki ngebackup ezobuka. Kanjani because la muntu awumona ukuthi hlezi afocus kanje ngisho ngambhala imessage ifoni ibuka yithi kanje and aqhubeke ne-screen. And vele phela i-live stream yakhe ayifani neyithi. Ayifani neyithi ya withi singayithindela siyayicofela amafoni size yonke into. Ukhulume nefoni usukume wenze yena akakwazi. Kodwa ngibone into uyomsniphela wena. Ufane nibhubesi. Angaze ngikubone uyomsniphela. Ngimsniphela izomo. Ngidrophe emalini. Mama. I did ngalevel lapha kwi-panel yakhe. Ha. Kade idlala i-game with this guy. Khona nje kwigalari lokubheka.
Hayi Ngiyokubheka angiyilaphi. kwigalari yakho ukhona. Uhlala I kwigalari. think uma ungena kwi-gallery ya-TikTok uzophuma ekuseni uzosnapha ama-cookies awu-3 bukhona bazofika befaka awu-20. Kanti wena Angishayi. wayezokhupha Unamawundo. Uzofaka Lo ama-cookies shooter ey'shibhile. ngazuyisnayipela indoda yakho. Lo I shooter did like izolo bengimsnipera like edlala with this guy from Indonesia or something. Lemshayile. Ngibonile la emshayile waze wawa. Uh, Ngiyayibona leyo ndoda spend 4.5 coins. Igalari ka-TikToking uyathola umuntu anikeza ama-invest ayi-5 kodwa i-counter 1 like uyafaka i-gift awukwazi ukumkhupha kuhambe usomnika ama-kisses lapha everyday ngeke bakukhuphe ayikhupheki injalo igalari yakho ayifani nawebsite South Africa. Phela ngithunela vele Uhlala kuma-kisses laphana yezwa mamfaka ama-kisses awu-5 hlale laphaya wena. Ngimsnipele ilizolo and ngicela ama-coins ami share 4.5 coins. Hayi bo sisi awu into hayibo umbhedo loyo. wena nto yagula wena. Udliwe. Ngicela ama-coins ami. Ngibonile. Ngiyabuya manje guys. Angihambi. Okay, babe. Ngomutha. No problem. Junior, we need fireworks. Junior, faka i-fireworks, Junior, please. Guys, aningithanda mangifaka i-bonnet. You don't love me. Angibukeki. Why ungafuni sidlala ama-punishment game? Akasusikhuluma ngama-punishment game mina nawe. Nto asidlala asike sipanidlala ama-punishment game. Yazi sama-game la anyusa ama-viewers and kulethela ama-gifts azongawazi like Yes. kuma-ranks. Lawa i-punishment game hayi lawa ama-filter uvala umlomo. La uThembi noMahloti kodwa ngidlalele em-toilet sis. Angidlaleli ngakwipunani yami sorry. Hayi nami icela kabazi. Ngifaka uflower kuphi? Ngufakephi? No, asingeke senze la wesagulisa angifuni ukugula mina. Maybe la kuthiwa move back. Ngoba even angeke ungidlise amaqanda angaphekwanga mina nto. Hayi, ngeke. Amane ngishayisa ama-push-ups gym. I don't mind ukujima nkosi yami. Singabuya lesi Angizile lo uma kampumi yabo kampumi wakhe lawo ukuthi you move back. Yes. Alright, ngaya. Hayi kusungidlise osawor. Hayi. When are we gonna play it then? And it has to be an outside I'm game. looking for someone to play with today. Around 2. I'm going somewhere ngaleso sikhathi. Ngizoze ngibuye mhlawumbe ngabo-8. Let's go. Nento ade ngizelela angitholanga ngisho singoze ngithole late. It's fine God. Andidlalele ukubhena. Angidlali ngeqendo. Angisangani nami ngeke ngikwazi shame. Ngi-right lesson njani? Oh my God. Unodlala lo mara TikTok ngifake isawuthi. Ufaka So, mina what? ngingawusawuthi. Thank you, Tabile. Ngifuna ufake lo mara ungifake isinga TikTok isawuthi kokugqina. Hayi bo. Awu. Mina ngizokudlisa Ubheka nje upeletele. ngadlala lento. Guys, abantu badlala amagame lawa uvele kuhlasimulisa umzimba kawena nje we view. I'm like, what the fuck is this? Bephuza amaqanda guys. I'm like, Bexubha ngamanzi ase-toilet. Xubha ngamanzi ase-toilet. And the worst part, mina amanzi ase-toilet anama-chemicals. I put this blue bar on a tank and then ngifake le yenza ukuthi smell good. Ngitshela kuma-TikTok ngixubhe ngalo manzi anama-chemicals. Bephuze nomchamo. Amanzi a-blue mina. Bephuze nomchamo kuthiwa chama uphuze.
Hayi mina ngeke shem. Mina amane ungiblock, ayitheka ngeke ngenze lento leyo. Yebo. Ngeke. Mhlambe nangawe ufake isandla ethoyilethi mhlawumbe ngathi ngiyabona wema. Ngilethela amabhadi. Nami lento engayishoyo ukuthi azi abantu bayisukelela nje ichitho. Bese bethi baloyiwe. Cause unama-guest la ayavakasha. They use the same bathroom. I mean the same toilet. Shaka. Even now enjoy yourself. Even now enjoy yourself. Into oyikhiphayo ngezansi isuke vele fu. Yeah. Ingasekho right. Uzophinda. Uzothatha hlafuna isephu. Hlafuna ini? Soap. Bathing soap. Uzoyihlafuna yena ngeke ize. Anginayo futhi mina i-bathing soap. Anginayo. Sisipho sangiphuza i-foam bath. Wena uyiphuza ngani? Ngibuza wena uyiphuza ngani? Ibhala ukuthi iyaphuza nento ukubhala ukuthi igezwa ngayo. Uzothatha i-brush leyo clean it, brush your teeth. Yeah! I know they do that. They do that, though. They do that. Uyibuza ukuthi umuntu seka-desperate for coins ngaleyo ndlela. Hayi ngeke mfethu. Hayish. Khona go and wash your face etoilet. Athi omunye khupha your shirt ifake etoilet amanzi ndayo etoilet uyigqoke iwomele emzimbeni wakho. Guys, noma kuthiwa itoilet iclean njani kodwa they are always hidden. Mina yami ngeke ngize ngiyisebenzise because inama-chemicals pumpkin. I'm sure now uyayifaka le. Uyibonisa ukuthi kuba lihlale uma uliflasha kunale bar e-blue or purple. Yebo. So like ngitshela ukuthi sengicupha ngalento enama-chemicals ngenzani? Why ngibiza next thing ulimi lami selivuvukele. Kabrush uma ukhulumana that day ngamthola kuthiwa makafake inyawo phakathi kwetoilet and wafaka. Ku-right lokho konyapha utheke ngalifaka. Ungafaka inyawo wena. Ngeke ngifake isandla but ngiyazazi ukuthi the day ngibanje isisi ngiyazazi ukuthi ngibosha ngitshela ukuthi ngiyageza ubuso. Hayi ngeke sisi. hayi ngeke. Nalawa futhi ukuthi kuthiwa mhlawumbe ukha amanzi epopini uyithele from your head. Don't. Anginandaba nalowo because amanzi a-right ngiyayithela fine sure. Unengindaba nokumani. Ikhanda lami. Lama punishment othambo ngena phakathi kwamanzi ethabhini manzi from here to toe ingcono leyo punishment. Ingcono leyo maka-TikTok because amanzi a-clean. Kodwa ikhanda. Hayibo wena budlala namadege bide nje. Ungcono ikhanda sisinokuthi ophuza amanzi etoilet. Yabo nje mina ikhanda lami ngoba linje ngabatholele i-right kabi ukuthi ngiwenze. Ingakho ngithi ngikhola ngekho. Emeka uthi kulitake izolo. Lede manje sengithi zobuka. Uthi khona manje toothbrush yakhe afake i-bathing soap. Then athathe icup, athathe amanzi etoilet and brush his teeth. And he did that. Ngiboni. Ngazizwa nginyanya. Guys, no. Imagine intombi yakho iyakwenza. You tell me ukuthi uyaphinda uqabule futhi. Thank you so much, Rutani. Thank you so much, Rutan. Thank you. Mina ngisele ngonzero ngilibeleza indaba ngibona ukuthi ngihlele ku-0. Ngeke ngisaqabula nje mina. Thank you so much. Nami ngeke ngibone kahle wenza yonke lo msebenzi. Thank you so much. Guys, this is the last time I'm going off. Ngisawugeza ikhanda. Thank you so much for the tips. Thank you, Mother. Oh, that's great. Ooh, thank you, Rutani. Thank you so much. I'm right, Rutani. Thank you so much. Guys, so nizongena ningibuke nami nginibuke. Ngicela ningithaphele i-screen ngongcono ngisuke ku-0. Because what the fuck is this?
ufungo yena usinayiphela indoda yakhe usho nge-4K cha ndo bakithi Ngingane bakithi. Ngingane, thank you Pumpkin. Ngingane mina ngicela hlwana phansi. Ingane udo man TikTok. Udo childish. Yazi udo childish. Udo. nanamusa indlela asho ngayo mina ngitshela ukuthi uzothi ngikhiphe 20K What? hayi bo For what? That person have gifters. Akinandi gifta mina. uyosniper kayi-one Ngizomsnapera mhla wa-drop i-universe la eyokuthi I saw your name popping on my screen. Ndo ngithe uyamazi uKingston. Ndo ngifuna ukusa Kingston lapha. Yathi 50K for beautiful ladies. Ama-ladies they get gifted. Bayashaya 360 ngalinto zakho lezi. Bayashaya sukungishaya. Hayi nje I'm sure mina ngizobuya lapha nginama-gifts inqwaba-ke lapho. Ngiyakutshela ngithi ngifuna ukukusa lapha. Le nto yakho uthi uhlale kuzika ngithi. Ruthane W level up For you, Shem. Yabona ukuthi I was so happy. God. W level up Yazi ukuthi udabukisa njani uma ku-0. Mina nginana Uncle Fo, can I have 3 corgis please? How are you? I was so W happy. level up University. Ha! This girl is ranking today. Hey, bana. Khona ngibuza ibheji ngivalile mina guys. Ibheji itholakala amakonza I don't even know. Cha, ibheji ubuzoyithola kodwa inkinga ubu-number 25. Noma ubu-top 20. Bengikhona kwi-top 20 ngifikile ngivale Yes, ngi-top that 20. time, but udlale what time? It Ngithi was ngivalile bengu-18 shuthi ngidropile ngaya ku-25. no, people that were still playing. Abanye bayavala ama-rankings manje bengabonakali ukuthi bangonumber ba. And then when usufile ukuthi u-number 2 kanti bakhona abantu abawu-10 abavalileyo. Oh yeah. Ama-rankings angithi ashintsha ngo-12. Bese bedlula amabheji ngo-12 uthole su-number 50. Yes. It's number 50. Hi Shem guys, nabo B bayangena bayaphuma bangithepele Shem. Palisa, how are you? Cela ungithepele this mhlale ku-3. Ungithembise i-universe lapho ngihlakanipha mothimba kithi. Thank you babes. Le ndiyi-universe lapho. Guys, this is my last one. Ngisaya esalon Yes, lokugeza ikhanda. I wish to play no Dominic Ness. Mina ngadlala nokukhamba. I don't know ukuthi ubani wayengikhona ngisnayphela. Samshaya wathi kubantu bakhe yekelani ningasagift sevala ama-coins oh ndo izinja yekani kusho bani Khamba Makoya yazini izinja ndo into angazenzela izinto esendo view once yekelani bantu bami yo wangihlekisa ceda lapho othi ngiyifollow futhi lenja wangifollow yo ngahleka Shem wangihlekisa don't wanna lie Into free kahle ngakho. ave ngimthanda Nowadays ngiyabhoreka njalo for the life. yazenziwe let me love you and leave you guys I didn't Ngiyahamba sisi. ngiyahamba nami I didn't get corgis Bye guys. futhi baba yini sobonana Sabonana kwelibhayi. yeah mina lokho evelile usifisa ngimcele uLeon nini kuze kube manje uhleli kodwa la Ufrizile akekho kukayi wakho. ngibona kanje asambeni ongifonele manje Naslep. Guys, ngizozani? Namhlanje sizovula i-camera we-push. WhatsApp yami sifunani manje?